lo mntwana uzophumelela abantu bengathandi. Lo mntwana uzophumelela abantu bengafuni. Lo mntwana uzophumelela sebephakathile. Lo mntwana uzophumelela sebekomeko. Lo mntwana aphumelele. Noma sekudotha umugqobofu. Kwathiwa la ekhaya ekho. Yebo. Oyona khona ijasi. Kodwa uJehova mthini. Njalo. Afekane ikhowa elijasi. Yebo. Yona ijasi amaphilo. Afekane ikhowa. Jehova. Yebo. Uzothoka. Yona ijasi inezimpi. Yona ijasi inaliswa. Jehova. Yebo. Uzothoka. Engathathe emphakathini. Kodwa uJehova. Uzothoka. Abathathi. Kodwa niyakholwa. Ngoba uhambi wedwa. Kodwa uhamba naye. Uzolibona. Mesela. Uzolibona. Mesonta. Uzolibona. Uzothoka Elijas. Uzothoka Elijas. Amanzi enatha. Engekho. Ubhobho wakho. Ubutshotsho. Uzolibona. Yes. Ukuze zonke izinto nezimo zishintshe. Yes. Yes. Praise the Lord. Yes. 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 Ishipukane. Izabe toilet. Kwathi mpukane. Ayivuma ukufa toilet. Kwathi mpukane. Ifama tafeni. Nalena. Uthamuke natha. Kodwa uzophuma udokotela. Kunjalo Mr. Mathothela. Yes Lord. Izalo lehlupheke. Yeah. Kodwa sibekele ikhaya. Eliyinkazimulo. Elisizolisebenzela. Elekhaya inkazimulo. Hallelujah. Hallelujah. Sikwazi ukuthi siswane sizimfabala. Hallelujah. Kodwa bese siqhubeka size sifa sinjalo. Ukuthi sinemkosi yethu ukuthi imfabala. Ayetho. Sivothisha teka akekho wayazi kaNkulunkulu akekho wayazi ngakhathazeki uzothola Elijas uzothola lo matric ungayi